inkosi. Igama umzomkhulu waKwaShelembe. Ngibuya ekhaya kuseMsinga eKZN. Ngizomukela ke abantu ngithanda ukuthi ivakashi esiqala ukuba nabo namhlanje. Angizwanga ke isibongo sikamama ugcine nje ukuthi uMavis. Siyabonga ke nakobhuti siqala ukuba nabo namhlanje. Sibonge ke ukubona nendodana yakaNkwanyana sezwa ubufakazi bokuthi wake wahlaselwa izigebengu zamthathela ifoni. Siyabonga ke ukumbona. Ngithemba ukuthi uye owakufakazwa ngayo. Nobhuti ke wakaNgubevu siyathokoza kakhulu ukuba nani namhlanje bazalwane. Siyanemukela ke ebandleni nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Siyafisa ukuthi kungabi nje kunamhlanje kuphela lapho sihlanganyela khona kanye nani. Siyafisa ukuthi uqhubeke njalo njalo. Ngizothanda nje ukunamukela ngencwadi kaMahebheru chapter 12 uverse 22. Nginganamukeli nje ngomlomo kuphela, kepha nginamukele ngezwi ukuze nani nizizwe nisekhaya. Incwadi yaMahebheru chapter 12 uverse 22 engizoqala kuye. Kodwa nize entabeni yaseSiyoni nasemzini kaNkulunkulu ophilayo, iJerusalema lasezulwini, nasezigidigidini zezingelosi, nasebandleni lamazibulo abhaliwe ezulwini, nakuNkulunkulu umahluleli wabo bonke, nakuyo imimoya yabalungileyo abaphelelisiweyo, nakuJesu umlandeli wesivumelwano esisha, nasegazini lokufafaza elikhuluma okukhulu nelika-Abela. uJesu Kristu inkosi. Lawa ke amazwi esinamukela ngawo bazalwane entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Siyathokoza kakhulu ukuba nani kulolu suku lwanamhlanje. Siyathemba ke ukuthi ekuphumeni kwenu emva kwenkonzo anizukuzizwa engathi nimoshe isikhathi senu sokuthi nize lapha nizohlanganyela kanye nathi, ngoba nathi singabantu abazamayo imizamo yabo abayizama besekhona la emhlabeni. Asisho ukuthi sesifinyelele lapho okufinyelelwa khona, kepha nje imizamo yethu iyophelela nxa sibona inkosi uJesu Kristu. Nani ke siyanxusa ukuthi nizame kanye nathi ekuhlanganyeleni kwenu kanye nathi. Incwadi yamaHubo 1:22 ithi ngajabula lapho bethi kimi masiye endlini kaJehova, lapho yonke imindeni kaNkulunkulu engcwele ikhuphukela khona. Siwumndeni ke bazalwane. Incwadi yamaHebheru le ikhulume ngokuthi nize eJerusalema. iJerusalema lethu ke leli bazalwane, lapho yonke imindeni ikhuphukela khona. Umndeni wakaJala, umndeni wakaMnene, umndeni wakaMabasa, yonke imindeni ikhuphukela kuleli Jerusalema. Uma kungafa leli Jerusalema, siyosala sinani bazalwane? Siyosala singeyilutho. uSathane uyodlala ngathi. Ngakho ke siyanamukela ke bazalwane. Sibonge kakhulu kubazalwane abaletha abazalwane abaqala ukuba nathi. Siyabonga kakhulu ke nakulaba abathi uma bebuka izinkonzo ku-YouTube bese bethatha igxathu elilandelayo ukuthi babe kanye nathi. Sibonge ke nokubona umama uMbhele ohlala kude kuye kube ingxaki ukuthi afinyelele enkonzweni. Kuba nje emva kwesikhathi. Siyabonga ke ukuba nawe namhlanje
Sithembe-ke uNkulunkulu ukuthi usakugcinile wena nomndeni wakho. Siyabonga kakhulu bazalwane, engathi-ke ningaphinde nibe nathi kuwo wonke amasonto la sihlangana khona kuleli bandla entabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa. uJesu Kristu inkosi.